Yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathumtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. Send King Ginger Cream de la Cream. Ufuna ukwenza show uthela itswayi phakathi. Bafowethu today ngizoyibamba la. Mzansi. Ngiyazi ukuthi niyazi ukuthi silungisa ama relationships and so forth, and thank you to CMTV for taking us this far. Kodwa bafowethu enye into esibuye siyenze eceleni sithanda ukuthi ama students aye esikoleni, i-youth yethu ifunde. So asidingi abantu abazoblocka abantwana ukuthi bangayi esikoleni. If kukhona ongasiza ngakho umntwana, izithi ijezi lakho ongasaligqoki lesikole usuqedile umatric, ibhlukwe and uyabona kunomntwana odinga usizo, ngisacela abafethu sibuyele emuva. Sibe nalesandla esiphayo, sibe nalesandla esizwelayo. It's your boy King Ginger Cream de la Cream, courtesy of CMTV. You know the story. I'm not alone in this voice. We are as CMTV saying youth is future. It's about that time. Yikho nathi siklina kwi-youth. Febanike nizobona. Take us to akwabafebayo. Hey yo boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathumtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Welcome. Lamakhehla lawa agqishe lapha kwi district of education in amakhehla amadala adlana nemali angenzi lutho. Ingane ingafundi. Hayi bangayenzi leyo nto leyo. Mawuthi angakangazi ukuthi mina ngiyouth endala nizoba nenkinga. Nizoba nenkinga. Awunayo youth endala enye. Hey, that's what I'm saying. Sanbonani. Njani mfethu? Siyaphila. Sure my brother. Shuthe mina mfethu igama lami ngu King Ginger, the tattoo blaster. Yabo. So sambe sibuza abantu ukuthi banawe. Oh, waiting. Banawe nama tattoo nayo. Sinawo. Oh ninawo. Yeah, nami nginawo. Okay. Yeah, bangibiza the tattoo blaster. All right. Yeah, yebo yami. Wathi insimbi mayiqhubeka. Yebo? Yebo? Ngiyanihalisa nje nginivezela ama dragon ubani igama? Simple. Simple. Yeah. Oh, ulithabo. Wena lithabo ubhale ini? It's health in Chinese. Oh shit. Health. Yeah. Ya, mama zobani igama? Simangele mina. Simangele. Yes. Yini umangele yini njengoba nginibona? No, ngivele ngimangele ukuthi hayibo kwenzakalani nje. Yeah, yazi ungifanele nomunye usisi. She was an inspiring actor. She's from Cape Town, Stellenbosch. But ke story sangelinye ilanga leso. Bengitshela ukuthi ngama twins. Ukuthi yena mude uhlale Kapa. Siswami. Wena i-tattoo yakho ubhala ukuthini? Ngibhale igama lami. Simangele. Ah, power now uthanda ama tattoo. Okay. So niyathandana? Yebo, sithandana. So mhlawumbe ungasho yini ukuthi i-tattoo yona mhlawumbe yakwenza ukuthi nina nigcine together. Lutho mhlawumbe ngelinye ilanga mhlawumbe angabhala negama lami under uSimangele, but ke hayi sihlangane nje ngothando akusiyama tattoo into enjalo. Nawe mhlawumbe uma ngihamba right mhlawumbe after health ungabhala uSimangele. Yeah, somewhere maybe. Somewhere. Angazi angikho sure. Ungathi yini uthandayo ngosisi uSimangele? Muhle, isithobile, isiso right nje uziphethe kahle. So I can't say ukuthi umuntu athanda nezitrata izinto ezinjalo, so iziphethe kahle, unothando, uthanda abantu bakubo nami ngiyangithanda. So ilento othandayo ngayo. Yeah. Awena Simanga ngathi yini othandayo ngo Kuningi nje futhi umuntu right uyangihlonipha. So yeah. So ngithanda inhlonipho. Kakhulu ibalulekile inhlonipho kwi-relationship. Ibaluleke kakhulu. So mina kugobele. No, hayi kungigobela nje ukuzibonisa uthando nje ukuthi ngikhona for wena. Yebo, ngaso sonke isikhathi nje. Wena uthi ngiyambonisa uthando ukuthi ukhona for yena. uSibangele ngiyambonisa uthando, siyaphuma kuma-restaurant, sithanda ukuthi siphume kuma-date. So mina ngumuntu otshengisa uthando ukuthi
ngisho ama-acts of services, so I would take her out, isiphume here and there, and then ngivakashele nakubo bangibone, ngivakashele kithi bambone, so into enjalo nje akusinto ehluphayo, so kulula kanjalo. Uyawubona umshado Ngiyawubona. Kodwa yini laba bhuti usibuza ngoba yazi why ngibuza mina I'm for the youth. Nami ngiyouth encane hayi endala. Yazi mfethu we are missing some things. Elifini kumele sikhumbuzane ukuthi how is important ukuthi kuthandwane ngendlela right. That's why I'm even do these vlogs ukubuza abantu ukuthi bathandana kanjani, because it's very important to do it the right way. Abantu njengamanje uthando sekukusmesha. Ya umuntu sevela ambuke athi ngiyakuthanda ngoba emkhalelo kumkarapa, and then ntambama mase alisekho futhi leli gama kade lisho alisa exist. So to see and to find abantu abanjengani that are still truly believes othandweni, it's amazing. Kubalulekile ukuthi abantu bathandane nje free of charge, nakhona ukuthanda kusuthando lwemali, unless ke mangabe sekumele kuphume inkomo sesibhadalana khona nabazali ukuthi base Shwa umbheji ukubheja kuyabhejiwa, ngisho akusuka ukuthi kumele ngimthenge umuntu, uyambheja, uyamupha imali, uyamkhipha, uyamspoil umuntu wakho, ngiyahamba nakuma massage, izinto ezinjalo nje ukutshengisa ukuthi okay nakhona it keeps a relationship alive. I feel like kumele nibe ne routine nyana, ngama Sunday kuphekweni kudliwe kamnandi kube nje Ni romantic kakhulu. ungathini wena oyithandayo ngaye? Uyibubu romantic bakhe lo uyakuphekela? Uyangiphekela. Ha awunjayami chef Bubensi, awu chef health, chef health. Yes. So siswami in a scale of 100 ungathi mhlawumbe umuntu wakho umthemba kangakanani? Let's say 100%. 100%. Hey bukuhleka kanjani wena? Wena sisuyithemba kangakanani? Mina ngithemba nje 100% nami ngasho kanjalo. 100%. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kabhodi? Cha. Akekho. Thana naye kuphela. Uma ungafanda out ukuthi ubhuti yakuchithela ungenza njani? Okay, into engayenza God. Inzima ke lo mbuzo. Oh my god. Ay inzima kodwa if ngathola ukuthi uyangijolela. Ngingambuza ukuthi ungijolela for ini. Mina ngayitholi ya. Mina ngayitholi ngingamnelisa. Ngoba phela ya phela sister ngiyakubona mina ukuthi uphelele and awushoti indawo. Wena my brother in a scale of 100 mhlawumbe ungathi umthemba kangakanani my sister? Ngimthemba I think 100% ngakini yabo. It's reciprocated, at least siyathembana to that point. Wena uyithemba kangakanani in a scale of 100? Mina self Yeah. 100% as well. Ma we ultimately uyithemba all the time. Awucabanga kanjalo wena uyithemba? Mina hawu mfana Uyazithemba ne? Hey mjayami awusho ngifisa ukubuza lo mbuzo secela kunjani uqabula umuntu oshaya nensimbi emlonyeni? Hey. Ay, wena unayo umuntu ongabizayo onensimbi. Okay. Inormal yona. Manje unokuyizwa nje i-iron igudla kuwe noma istili sigrinda. For mina kunormal honestly, akusinto engathi mangingabuzana like ngichayisana nayo because angisho hayibo imi phela sebenza amazinga. Awuyizwa ngisho ukuyizwa ukuthi khona i-iron Na kusebenza ulimi. iliso limini insimbi nje. Sister. No. Wena cabanga lo mjida lo usethandane nawe kodwa benganakile ukuthi kunensimbi egunduzayo nje momqabule Ay, angifocus kulezo enjoy ubusoft bangaphakathi. soft bangaphakathi. So my brother, what would you do if you find out ukuthi my sister mhlawumbe khona umjida abuye amqabule nge-iron? Angazi ukuthi ngazizwa kanjani yazi. Angazi. Truly speaking angazi, but for now ngifuna ukufocus kwinto yethu, angifuni ukucabanga ukuthi amanye amajida enzani ya nawe kayahamba bonke mabambene no bayenzani because ama-cherry sometimes banokuba nabangani ababizana male based ama-friends it's male based, female based, gay based. Baba sobheke gay based are the ones. Yazi why? Because ama-gay based anabangani babafana, anabangani bamantombazane, and ama-gay awabi nabangani abayimphuphe nje. Skema ama-gay uzobona impilo.
So umuntu wakho uma ukuthi unomngane oyigay okwazi ukuthi unokumdonsela abangani bakhe aba straight mhlambe nangapha phinda amvunele abangani bakhe aba Angazi. Can't compete, Angeke ngazi, but mina what I can tell you is that makungabe uyamthemba umuntu wakhe njengoba ngisho ukuthi mina ngiyayithemba 100% and nawe uyangithemba 100%. I don't think ukuthi ngizoyicabanga ukuthi amanye amajita mangabe unayo wenza ziphi na idayela, like I can't even focus on those things. You understand? Yeah, so umbuzo uyibuza too much mara for umuntu okhuluma ngamathathu. wena awuphi umuntu wakhe yakhe umtshela ukuthi uyamthanda yini ulaka Hawu bathu. yini hawu Fala baby. Sakolisa. kunento esiyenzayo la ekuthiwa loyalty test. I-loyalty test ethiwa by switching phones for 60 seconds. Wena bhuti unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi ayi-check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi niyakusebenzisa lokho. Same applies to angithi nesisoma umchithelo ngoba uthanda naye kuphela and ushilo. Yes, nawe my brother ngithi 100%. and awunankingi. Ngicela ungahala sisi wami. Ningikhaza ngoba niyaphuthuma. Yazi enye into beniyakuphoza ngapha mntama. Beniphuthuma kuphi? Abesizo okay. Oh la itamini. Itamini. Oh hayi. Vele la itamini kuseduze manje suka la mase niyendlini. So phuma later on right. Ubala yazi enye into esingayenza yini thina courtesy of us making you wait sizonihlatsa ngemali yokugibela mase niphuma ntambama. All right, Sure, awungile ifoni yakho. that would be nice my brother. Letha phela indaba ntistera Le phone ivulwa uwe or ivulwa yimi letha. Okay. Ngizoyivula kanjani fana kungayazi password yakho? No, ngifuna ukunderstand ukuthi mawungabe ngiyayithatha ngeke ngithi yena or inikeza hayi ethu wenza kanjani unikeza yena or okay. Indaba Ngifuna ukunderstand ukuthi uzoyivula or yena uyivulayo. ikhonto ufuna ukuyipolisela kumayisesi. Hayi lutho. Ikhonto ufuna ukuyipolisela kuyena. Next. Pitu pota mkai sopela ifoni yakho. Indaba sister yini awufuni nisikale ifoni yakho? Hayi nginenkinga ngicabanga. Ifuli. Phela letha phela hawu fanele ibanjwe uye hawu ayisister sangivule Nginithi uwe uzo check izinto. awuthami statazela ya WhatsApp. Okay. iPhone angijayelile. Okay. Ngena kungena yabo la usearch mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yizo njalo makuvela ezinye izinja ngoba lezo zinja izobe iququda umuntu wakhe angizuthi insini. Okay. Indaba sister wakwata manje. All right guys. Awukwadanga. Yeah, you're right. Awuyilexi. Uyazibonela now. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to start the trends. Type la put I love you. Nabakushayeli wena. Bayangishela kodwa hayi angikho interested ngoba nginomkamo. Ngakini amajita relaxela nje. Yeah, vela ba. Lana kuvela I love you amaningi, so like kuvela abantu sengibona isisi yakhe lana olerato ngiphinde ngibone umama wakhe lana ngathi beka esontweni was after church izinto zabo. I love you njalo konke lo. Yeah. So ukhona umuntu omsolayo and I love you okungathi ujola nomuntu wakho. Next ngoba so far amagama abantombazana bolerato. Delete. Type uthi ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda baby. Ngiyakuthanda baby. Why ngiyakuthanda? Ngoba abantu basebenzisa i-English kakhulu abamathanga. Type ngiyakuthanda. Bangaveli lutho akunankinga sodlulela phambili. Just wanna check. Ngithanda nokusebenzisa isiZulu nje angeke. But akuwena lo. Ifoni yakhe le. Ngiyakuthanda. Ekuthemba leyo yakhe ayibona nize kuphikela kwezinye izinto. Okay, nayi ngiyakuthanda. Vela ba 0. Delete lapho type uthi I miss you. Ufake iheart red. Nje into light. Yeah. Miss. Oh inyoni lesisela iceleni. Okay, abo I miss you baningi nabo. Ukhona I miss you dangerous. Yeah. Uvela under ba. Still under Olerato.
but delete out yami ngicela ungithaphele uthi sex sibone ukuthi i-sex bayiqoqa nobani wena uthemba nokuyicela i-sex kuyena sometimes uma ukuthi kade umgcinile udinga umqhufuzo mina ngisisuka siyenze nje akumele akusinto engizothi baby ngicela ungiphe i-sex today sayenza awugeli yazi kumnandi kuba nomuntu oyaziyo owalaziyo itoho ukuthi nje ntambama inastabule ekuseni inastabule injalo so i-sex lana hayi i-sex akuna next la delete type uthi money morning sibone Money. ya mani sibone ukuthi ubani omuphi imali yabona nawe ngilichip intshaka heza sepitori lezi my brother ngizisenye into enzima yenza suyiqalile ngithi lezi zinto lezi anyway okay money ubani lokuphi imali ndoda yake Indoda yami ngiphi imali? Noma wami nayo. enka awukhulume lapha uthi kuvelani nix imali bekangicela imali lana Sunday bengimthumela uwe delete lapho type mfethu uthi come outside yabhora sifoni yakho and angazi noma mhlawumbe ikhona into nokuyenza o deleting on something No, ayikho into Come engiyenzayo. outside. Ayikho into engiyenzayo. uyawudlala Facebook no come outside Yawudlala. okay I hope abangani bakhe laba ngoba yabo lama hopes akho I hope so because angisho abantu Akunalo utho lapho ita. Funa. mfethu ngicela uye ku Facebook phuma lapha phuma ya phuma okay ngena la kuma messenger messenger type uthi I love you mayithi no results noma iveza ama unread messages ungitshela aswadingi messenger yo i-messenger ngathi kunama chats nyana but ngizoyenza ngithi wena uzothi I love you ufake hathe red iyona izokukhethela ukuthi obani abathi I love you mabe khona izoveza mabe ngeke izothi no results okay yo so abayithunyana kuphela la ivuliwe noma ayivulwanga leyo message is it a read or unread asingene kuyo kunayo nayo how doggy buka idate izinto zakudala yeah kumele ngicheck phela ne date indala lento ukuthi singamthethisa icala ngento endala kanje benithandana 2012 awa hayi besaseyingane nje futhi obusayingane hayi mina benga wena sisterbe bekushela ku Facebook 2012 yini stotu mara amantombazana ayashesha uthi ngibone ukuthi manje cha awusho ngani ukuthi lama message athi 2022 mina ngithi 2012 sister Facebook wakho clean ilokhuzana yakho Instagram ayidlala Yebo ngiyidlala. ibheke singena ku Instagram yeah manje DM I think you should just give it up kumele siye na ku Instagram fethu akayisebenzisi nakakhulu Instagram asisile queen uyamzwela yini 5 minutes uyamzwela ngicabanga ukuthi siyeke mina okay mnike ifoni yakhe yeah thatha ifoni yakho siswami yini wamthembisa noma yakusaba Ayikho into engamthembisa yona. I think sengibone okwanele ivule mkhulu sure awu kade uyilungisa le phone ngiyakubona usayibambile showcase somatatazeli phone endoda le na WhatsApp usobala njengezinqa cishe ngasho type lapho uthi I love you njayami uma ukuthi kuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba zobe igcotsho zona into yakho njayami abakusheli mina nje ubuyi cool cats kanjena nje mina bangishela sometimes yabona kusinto yenzakala all the time ukusheliwa ngokuthambisana komsemsebenzini kunamantombazana ngokusondela sure and then izinto ezinjalo but akusinto engathi bangakulandelela akho umuntu ophendulayo Yeah. delete lapho type uthi sex isex nokuyicela kumuntu wakho sometimes onalabo abanye bacela abo ngiyayizwa ayakenga dot okay so wena nje vele no nothing ne Nothing. vele udelete lapho ufake emoji ye brinjol ipentshisi nalamanzi athi qwa impophoma uyawaza ngithi lawo manzi ngiyawazi ya sure lawo manzi ngiyawazi abo amanzi amtoti ke lawo angizwa Akunamuntu ophendulayo. okay cela ungidelete lapho ungitypela uthi money
So uzini uzefanayo. Ya phela kumele ngazi ukuthi kuhambani hayibo. Wena unenkinga nemibuzo nje. Uyayisebenzela. Oh, akuveli lutho. Hey dog. Hayi, type uthi ngiyakuthanda. Ngiyakhumbula uthena akasikhuluma isiZulu. Hey. Ngisebenzisa English most of the time. Angizwa? Ngisebenzisa isilungu. Thapha lapho uthi ngiyakuthanda. Oh my god. Sinayi response. Yabona Ngicela igama. Ubani uKatleho? Nice. Yabona ukuthanda izinto zamahhala. Ubani othanda izinto zamahhala? Angisho ukuthi uzosipha imali. I think isikhathi sokuthi usiphe. So lo muntu umthanda uyimuntu wamahhala lo. Asicede. Ubani uKatleho? Siceda nini? Ngena ku-media lapha kuKatleho ucheck ey'thombeni ukuthi kumi kanjani. No. Akuse, ubani ngicela ukhulume nomuntu wakho sister. Or simfonele uKatleho simbuze ukuthi wena nayi. Ufuna lento nithembise yona siqhubeke ngelanga le. Simfonele nomuntu wakho simbuze ukuthi yena umi kanjani. Katleho. Awukatleho ngamfonela, i-outtime uKatleho umjiki. Aw, i-out. Yeah. No, awusiyabona intombazane le. Nangu umuntu. Hayi sesebisinde. Indaba mfethu hlehla. Okay. Angithi siyafona la. Angithi simfonele uKatleho. Yena ngamfonela. Okay, ngiyamfonela ke. Yeah. Ngiyabona mos. Ngiyamfonela. Out yami. Wena mina ngabe ngiyavuma. Ngoba lento yokuphika angeke ikunike. Angeke ikunike lento zamukela ubani uKatleho. Ngiyamfonela ukuphi indaba engayibambi ifoni. Usemsebenzini uyazi. Kuba uwele oSkatleho, uSkatleho. Indaba uthi uKatleho umfane intombazana. I-out uKatleho yazi ukuthi kuba ubona iKatleho. out. Ha, intombazana. Hi, siswami unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila, ngikhuluma noKatleho ne? Yes. Okay, ubala. Kama lakho ndoda. Ubani uyamazi uLithabo? Lithabo. Ngiyamazi. Sister, uLithabo ngimnayi lana uthi angiyibuzele ukuthi wena naye ni yini? Angizwa siswami? Siyathola mina naye. Oh, ubhuti Lithabo uyakuphika. Uthi wena akakwazi. Awu. Awuyikhulumele mphike phela. Hello Katleho njani? Hayibo. Awusasho nanokuthi baby. Izwa nomntana uthukile usho nanokuthi baby. Umuntu wami nawo ngene. Ake ngizothabanya abantu khona nentombi yakhe la sister ngicela uyikhulumele naye lo. Hello sisi unjani? Ufuna nendodeni yami? Ngifuna nendodeni. Yebo. Nani endodeni yami? Ngishilo ukuthi Katleho yazi. Hayibo indoda yami leyo ungazomhlala. Indoda yakho Kanjani ithi nawe indoda? Angizwanga. Uthi ushona phela ukuthi uyindoda. Shona lento ade uyisho ukuthi lo Katleho indoda. Uthe uyindoda. Uyindoda. Out. Lo lokhuluma la uthi angithanda bhuti wami. Uthe wena uyindoda. Lithabo wakho lo sisi. And siswami ke uthi angikutshela uma yisister ngoba uthi uyasaba ukutshela uthi wena ubitch. Ubitch nje. Udla amadoda abantu. Azomjwayela la. Nawe ungazositsho uthi angitshela ukuthi nawe ungamjwayeli kabi. Hayi khuluma. Akeze la iza la sisi sokhuluma kahle. Mhlambe ngempama ya. Ngibona ukuthi ubani. Trape. And ufuna yana yakhe indoda. Ufuna namadoda abantu. And uma sister unamathathu. Ngilisithola imali sihamba angisho ngithi. Udila nomuntu enamathathu ngisho emqaleni baba inombolo le uzoba nenkinga wena. Mtshele sister wena ukuthi udangerous. Indoda yami sisi. Ngiyakutshela unani ethathu esiphongweni usisi njengalo njengo Black Cat kaTsegeleke uyingozi. Asambe baby. Ngangithinta yazo. Yeah. Usazo wabaleka. My brother. Yeah. Uyosiza ukuthi intombi yakho. Ngitshela ukuthi ubani intombazane ngiyifuna ukuyibona. Ungasondela eduze kwami. Yeah. Sister, sister ngizoqhubeka ngijole nalo njengoba umbona ukuthi ukukhatha nentombi yakhe le ithi ngibone futhi ngifuna ukufonela lo lokho uzawubambela welcome uzonika lo nsizwe ifoni yakhe. Angikholwa ukuthi ngiyislima ne. Bengicabanga ukuthi kuzoze kufike la. Sengivele ngadecide nje futhi namanje ngidecidile. Ngathi angikho ukuthi ngizobuyelana naye. Okay, ngisafuna ukuthi lento ngibonile akusiyo. Makunje. Provan. Sho sekudala uthana lento mazane lokuyifakela imali. Lo Katleho la kusiyo. So lo ubani lo? Lo imuphi lo? Angimazi mina lento. Imuphi lo mazi yona? Wazi lo indoda. So manje yini ethi indoda yakhe? Indaba manje sinethandana. Nawe indaba uthi menza mina islima. Naye indaba athi uKatleho lo indoda yakhe. Nawe indaba uthi lo Katleho intombazana indoda yakho.
No ngithe awuthaka. Obviously abokade. Yawuthakho kanjani? Intombazane phela ekhulumile lapha. ya Mhlawumbe uyayiphaphela nje lesisi lo mina ngimazi ubambe. No, mina ngifuna ukubona lo sisi lo wenza plan usukhulumile Yebo, ngibambile ifoni ukuhlangana yakho, naye. angazi. Ungazi sinthani isikhathi esingaka. ya sister ufuna ukuyiphahlazela yena ya sister usazoqhubeka nalo Angeke ngisakhona ukuqhubeka. ya ngoba nathi siyaphuthuma intombazane yakhe ya isilima senhliziyweni. futhi sister singakuphelezela thina lo mawuthi uyabona ukuthi uzokunika inkinga No mina nomuntu No, kumele asindawo. Kwaku uzongijikela ngoba Until uzungitshela ukuthi ukade ubazelaphi labantu. hey Mele ungitshele ukuthi ukade Ubazelaphi wena lapho ngoba sihlangana manje. Anginandaba ukuthi mazelaphi. Mina nawe kumele sihambe tonight afis. Buyela kukaTleho wakho. Ayikabi futhi wami. Cela ngiphi space ngikhulume nomuntu wami. Uhlalaphi uKatleho? uhlalaphi Ufuna ukukhuluma naye private. sister Ngithi uhlalaphi uKatleho? Yazi uyangikwatisa. yazi wena ukuthi asimdedele uma sister kuhlabe ngeimpama eziwu2 sister ungali miyeke sister you deserve better yeah Yes sis. you deserve better Never better and even better. no you better but you need to do better Ayikho umuntu better. Sonke lesikhathi ngiyenzela izinto ngeke. sister musukulwa usazoqhubeka uthole nalo No, ngisakhuluma. okay thina sesihamba ke ngifuna sikupheke sekhaphe Mina ngifuna ukuqhubeka nomuntu. wena hlala ngizokuhlalisa phansi njalo Uzenga ngamathathu lana. Angazi ukuthi ufike kanjani la ukuthi sethu bafuni. Umuntu azathi uyindoda. Hey, Nkosiyami, wazongigila mpana. Hawu. sister manje tshela mina usazoqhubeka nitshole nalompana njengoba umbona ukuthi udla uKatleho Kodwa yazi angisafundi nokukhuluma ngalo mpinto. Kahle kahle sengivele ngicasuka. hamba no sister sizokugada thina sizokugada sifuna ukumbamba lo indaba hamba hey welcome mquzule lo ingane sakupuni wena haw lo uzojola noKatleho ngila take me home Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake